Selaphi lokho? Kwangelo ke ngithathelayo angithi ube umngane wakho nomxoxela yonke into umngane wakho ulusana Bafu ufike ungiqambela amanga uthatha intombi yami uzongiqambela amanga bafu. ayikho into elayo yazi angi-understand into elayo because vele manje uyabona nawe ukuthi si-right si-happy ngaphandle kwakho manje yona lento lokho Uthathe iy'nqumo zokuthi ungene umuntu wami nangazi ungazi ngona ungaze ayitshele bengukuthi buzongilwisa ngathiwa ngiyakutshela nakho manje ufuna mfethu so ukuthi ubafo bombona ematasa wena bekufanele usushele ngaye ushele ngayo intombi yakhe ngalokho utshele yona ukuthi umatasa umuntu wayo Nginibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha kwimbanda zama-Afrika especially sisakhona sizoze sipheleke ngomhla ka-15. So i-product ne-product oyidingayo ungafona ubuze ku-062 219 7748. So ke namhlanje ke sivakashelwe umfowethu angazi ukuthi imphoqa kangakanani lento emthumile ukuthi azafinyelela kodwa ngiyethemba ukuthi shuthi iyamcindezela ngoba nakho uzowakhetha ukufinyelela kuyo yona le show. So asike sizwe nje ukuthi kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi ugaba nesibongo nala usuka khona. Asanda Mthembu ngizwale eClermont. Uphi emakhaya bakho? Emakhaya ami kuleka amaphumulo eBhamshela. Okay. Ngicela ukwazi ke ngobudlelwano bakho la buqale khona. Bekumuphi unyaka futhi nabona nakuphi nomuntu wakho futhi beniphathele kanjani? Beku 2024 sifunda grade 11 naye. La eClermont. Okay. Asithandane ke siye na grade 12 siyaqhubeka siyathandana. Hayi uma sekuthi vele ke mina ngangiqashile le eClermont. Oh. Ngingahlali khona ngize ngoba ngizofunda. Ngiqede ngiqede grade 12 ngihambe ngemakhaya. Okay. Mangihamba ngemakhaya ngiphinde ngibuye la. Ngibuye eClermont. Mangibuye eClermont mangithi ngicela ukumbona usiyangishintshela nje nasawazi ukubonana khona eClermont. Makufanele sibonane usezothi asambeni siye le drobheni sobonana khona. Nakhona mhlambe ukuthi kwenza mhlambe sihlala nayo 30 minutes usejahlile nithi umuntu ojahlile usiyahamba. Ngicela sengibona ukuthi hayi lezi zinto phela ngaphambilini wayengazenzi. Manje ngigcina sengithola ukuthi hayi ngicela sengithola ukuthi ujola nomfana engangizwana naye sisafunda isikole. Okay. Manje khona ngizela mhlambe ngingakwazi ukuthi ningisize. Sure. Uke wahlala naye phansi before finyelela kule show. Umtshele nje ukuthi uzizwa kanjani ngokwenza kwakhe kwakwamuva. Ngiyamtshela kodwa kufanele nokuthi ngithela amanzi emhlanje wedada. Akakuzwa. Akangizwa. Usamthanda kakhulu? Yena ngisamthanda yena. What if yena akasekho lapho? Uyibona mhlambe kunzima ukuthi aphimise achazele ukuthi ucasahlangana. Kuyoba nzima umuva kuyena kodwa mhlambe ukuhamba kwesikhathi. Okay. Ubudlelwane bakho bokuqala empilweni yakho? Cha bengiyabona bokuqala sengiyabo kodwa angikaze ngimthande njengabanye. Okay. Okay. So vele mekuthi ke akakwazi ukuthi axolise nibe right. Mhlambe akutshela ukuthi ke yena usekwenye relationship and iserious ngalendlela ukuthi uzozikhethela wena noma uyahlala noma wenza njani. Kodwa yena akaphumi kule akuyona. So uzodecide ukwenza ini? Kuzongiphoqa ukuthi kufanele nami ngimove on shothi naye ngoba asekho ngimina. Okay, ithi ngimsondeze. Ngizokhuluma nabo kuqala. Mase ngiqedile mase ngiyakulanda. Ayikho inkinga. Ngiyacela baba. Sanibonani niyaphila? yes siyaphila njani Ngiyaphila nami. Ngicela ukuqala ngabhuti. Ngicela wazi kama nesibongo nala sokho.
Igama ngolungisana Sibongo Aseme. So Angikuzwa sidala. igama lami ngolungisana Sibongo Aseme. Seme. Seme. Yebo. Okay. Ukuphi emakhaya wakho? Emakhaya kaMaphumulo Lexington. Ukhulele khona? Yebo. Alright, ngicela wazi kama nesibongo nala usakhona. Igama lami ngoAphilwa kaGoba. Aphiwe noma aphile? Aphile. Okay. Goba. Ukuphi emakhaya wakho? Emakhaya ami kuseClermont. Alright. Ngicela ukwazi la nihlangane khona noba u2 nomuntu wakho. Bekumuphi unyaka futhi nihlanganele kuphi? Mina nomuntu wami sihlanganele Jolang. Yeah. Hlanganele mina nomuntu wami sihlanganele esikoleni. Okay. Into yethu iqale nje besiye isayici. Wamazela esikoleni kodwa Yes. niqala ukuthandana manje. Yes, siqale ukuthandana manje. Okay. Ukuphethe kanjani nje? 7 kahle shaka. Ni right about it. Right. Ufike empilweni yakhe kade enayo intombi vele noma cha? Ngokwazi kwami ubethakana intombi. Usho kanjalo. Okay. Awukwazi ubone lutho futhi. Cha, akazi ngibone lutho lokhu ngibona ngesimile. Okay. But yini ethanda kakhulu ngaphila? Engithanda kakhulu ngaphile umuntu right, umuntu oxoxayo nomuntu. Umuntu nje ongajwayele futhi ukuyitshela futhi njengalabanye abantu. Usiso right nje. Mana-ke, ungitshela mina ukuthi nina nazana esikolweni kodwa niqala ukuthandana manje. Wawumyekeleni esikolweni? Esikoleni. Amnyaka ngoba khona umfowethu ngangizona ngimazela kuyena osathandana naye. Okay. Yebo. So sebahlukana naye. Lo abahlukananga shuthi wahamba umfowethu. Ngokuhamba ngoba seqedile esikoleni. Kodwa abasabonani. Abasakwazi ukubonana. Shuthi ayisekho leyo relationship. Yebo. Shuthi ayisekho ngibuka ngokwami. Ngoba kana umuntu okwazi ukuhlekisana naye, uchitha naye isikhathi manje. Shuthi ngase ngisondeze eduze kwakhe ke mina. So nanoma nini mawumbheka uyamthola, nanoma nini mawumfonela uyamthola, nanoma nini mawuthi ufuna ukumbona uyamthola. Ngaso sonke isikhathi mengimfuna ngiyamthola. Okay, ukusho ukuthi ayisekho shuthi relationship. Hayi. Ngifuna ubheke embaba. Hayi. Isiphelile i-relationship yakho? Ngisho njalo ukuthi iphelile. Okay, awukhumbule emuva. Nhlobo. Mase uthola ukuthi uSeme unomuntu athandana naye. Ungakhetha umshiya or ungaqhubeka naye ngokwazi ukuthi unomunye umuntu? Ngamshiya. Ngoba Angeke ngikwazi ukuvumela ukuthi ngi-understand ukuthi khona enye intombazane. okay. Ngimuhle kabi ukuthi ngi-understand. Sam, mase uthola ukuthi ikhona lenye ibhungu noma kuthiwa ke elinye ongalazi ke hayi lo kade ukhuluma ngaye eqaleni. Uthola ukuthi bakubudlelwane obuserious. And angeke baze bahlukaniswe ukuthi wena ufuna ukuthi bahlukane. Mhlawumbe ngakhetha ukushiya noma zingalimaza etsheni. Ngaqala ngihluleke ukuqala ngamandla amonke kuqala ngihluleke ngizame. Kuyima. Mase kuyima ngimuva on. Hey, Yini phela kithuba. okay, umndeni wakhe yawazi? Umndeni wakhe. Ngathi ngazuma wakhe kuphela. Kodwa ukhuluma naye. Hayi angakhuluma. Ayike ayikhide njalo. Umndeni wasemuyazi? Cha ngikwazi because ngoba njengoba ngisho ukuthi into yami naye nje Usakusha. right. Kodwa uyakwazi ukuba Yebo ngiyazi. wakwangena khona. Cha ngaze ngikho. Kanti nibonana kuphi? Ukubonana kwami naye mhlambe siyaphuma singahlali nje emakhaya. Okay, niyazula. Yes. Okay, nginesipho senu sizophinda siqhubeke sikhulumeni. Kuningi engifisa ukuthi ngixoxe nani. Kodwa okwamanje ngicela ukuthi nisukumeni nibheke ngala khona ngizokwazi ukuthi ngisondeze isipho senu bese siyaqhubeka ke ngengxoxo zethu. Ngicela ukuthi usondeze isipho. Ziyakhala manje. Cela ukuthi usondezele isipho sethu sibeke ngala. Okay, ngicela niphendukeni usisi ahlala ngala umfowethu ahlalele. Usa right? Awungitshela nje ukuthi yini oyibonayo njengamanje. Bonani? Ngibona umuntu engimaziyo esikoleni. Okay. Sisam obani futhi? Asante.
Ninobudlelwane buphi? Okwamanje ngingasho ukuthi asinawo ubudlelwane okwamanje. Uyamphika? Ngangimazi before. Ngangimazi. Awusathandana naye? Shothi ngibhekela lo muntu lo. Cha. Ulwelani manje, ulwelani futhi. Ukhona umuntu osewakhipha igama lokuthi asamfuna omunye phakathi kwenu noba-2? Cha. Okay, shuthi nithathana naye. Umdala lo muntu kumele abone naye bakithi ukuthi hayi akasathanda. Umdala lo muntu. Kufanele ayibonele yena. Hayi kumele ayibonele. Kahle futhi nawe ngijwayela nawe. Angithinti mina, angithinti nje mina, ungangiqali nje, ukazi ngiqali nje. Ngiyacela bandla. Ungangiqali. Mekuthi anisathandani, yini pho embeka kule show? Ubhaleleni? Singambuza ubhuti nami ngisamangele. Because phela besebona. Yini ayibizela ishona-ke bhuti? Asanda-ke, sengikhuluma nawe-ke, sengasabuzi usisi. Wena yini ayibizela ishona? Ngoba wazi ungitshela. Ubungaboni? Hayi bengingaboni, shothi amehla ngasithi abebalekile. Uyakuhlekisa. Awumnandi ahle. Akuhlekisi. Ayikuthini uyakuhlekisa. La mfethu yethu uthasathandi. Mana wena ungenaphi wena? Ngoba sisakhuluma naye la, wena ungenaphi? Ngoba phela mfethu nawe nawe manje ufuna ukumshaya Wena zolo lokhu ubumngane wami namhlanje usithi. imaphuzu. Ulelani manje? Yini nje oyilelayo la because phela uyabona nawe ukuthi nje ayikho lento. Ngibonani? Umuntu wami lona. Mina indaba yakho nje Manini, sengiphumile manini. nje vele kuwena. Awubungaboni wena ukuthi Hayi shothi sengiphumile kuwena. ngingaboni. Shothi Cha, shuthi ngingaboni. happy birthday bhuti. Oh. It's happy birthday. Unwezwe la manje ngifuna. Lo ubhebu othi mina. So nje indaba yakho nje kumele uzazi nje ukuthi ule ayila bhuti. Pho bongamtsheli ngani? Mudala lo muntu sisi, mudala kumele abone ukuthi kahle kahle vele akasadingeki. Yini indaba kumele azatshelwe yena. Ahlula ukumove on emanga amantombazane sehlula ukumove on. Uthanda wena? Hayibo ngithandaphi? Ungithandaphi? Ungithandaphi ngoba phela lo bebhizi nentombi zakhe la de khona. Seqhamusa kuzongithanda. Uthathe laphi lokho? Konke lokho ekuthathelayo angithi ube ungane akho nomxoxela yonke into umngane akho ulusana. Bafuthi ungiqambela amanga, uthatha intombi yami. Uzongiqambela amanga bafe. Ayikho into ilayo yazi nje angi-understand into ilayo because vele manje uyabona nawe ukuthi si-right si-happy ngaphandle kwakho. Manje yena lento lokho ulwa kulwelani. Yini isizathu Lokho ukuthi ubebhizi nentombi utshele ukuthi yebo ngizwe. ubukuthatha lapho? Mina ngisho Indlela obumshela ngayo? hayi mhlawumbe indlela emshela ngayo Bengivikela bakithi bengivikela. Wawamtshela lokho usune intombi ezinye? Angikaze ngimtshele na. Uthi akakwazi yena lokho? Angikwazi mina lokho. ngangiyibonela amehla ami nawe uyazi Wawuyibonela amehla akho usatshelwa manje mina. wayethi iphuma esikoleni ehambe uhlala egroundini ekontumuzana ehlezi eyilinda mayizophuma esikoleni ethi usibali manje ehlezi ifika kuyena ngibona ukuthi usisi manje udlala ngaye manje. Hawu. Oh wena wabusubona ukuthi umqondo omuhle noma athiwa lokho ngiyakwenza wena wabusubona ukuthi umqondo omuhle ukuthi umngane wami uhambe uyojona nentombi yami. Kanti lokho akuphiki? Ngoba ngikwazi sengiyamtshela ukuthi ngoba yena uthi uyakwazi Wayengivikela, yesazama ungivikela. Wena lokho ohlulekile wena kade ungekho uhambile angithi wena buwehle enyuka. Wasala kubhuti take over. Manje kumele ngihlale mina. Hlalele lokho? Sorry bhuti, sorry. Wathi wena uqonda ukusho ukuthi awusangifuni. No, angisakuthandi. Awusizwele wena ngamehla bakho. Awungeni wena lapho bhuti. Ungangithetha ngeke. Awungeni bhuti. Ungangithetha. Khona zokwenza. Manje nizolokhe nibanga-ke manje senizolokhe nibanga-ke sibukane nana nikho nibadala nini. Khuzana sisicashalala sa. Ungathi sicashalala ubhebi. Bona manje bizosicashela basicashela lapha. Manje nizolokhe nilwa nini?
Angithile mfethu uAsanda. Ungangibizi ngomfethu Ngizolokhu wami. enilwa Yazi, ngini. ungangibizi ngomfethu wami. Angishongo ukuthi njengoba nginibuza ngizolokhu enilwa nilokhu enilwa-ke la phambi kwami. Na vele uthule kusakhuluma amadoda manje uthi yabo vele uthuleke nawe. Khulumani madoda. Sinilalele-ke. Wena mfethu uyithathelaphi lento yenzayo? Ngoba nawe ngihlukumeza umuntu wesifazane. Wangibona ngimhlukumeza awukephi wena? Nawu Ngimhlukumeza. bengikubona nje ukuthi akwazi umhlukumeza. Manje ngiyithathele mina enqomo ukuthi ngimsondeze Oh, wena uthathe inqomo zokuthi ungene umuntu wami mina ngingazi. ungazi. Ngona ungaze ngitshele bengithi buzongilwisa ngathi ngiyakutshela. Nakho manje ufuna ukuthi mfethu. So ukuthi uBafo umbone eMatasa wena bekufanele usushele ngaye ushele ngayo intombi yakhe ngalokho. Utshele yona ukuthi uMatasa umuntu wayo. Bengakhona nalokho. Yini buzixaka kangaka? Usisi. Uma ufuna ukushela intombi wayengavesa ukushela intombi nje. Wayeshela ngokuthi uBafo umbona enzani noma ubebhizi nani. Uma kade ubumthanda wabe ungasheleli wena ngokwakho eceleni naye ukuthi umtshele ukuthi ubuyenzani. Abesengitshela ukuthi azi ukuthi umfethu uAsanda udlala ngayo mfethu. Ukuze ezonaka wena wedwa ngisho. Ukuze ezophuma kuyena. Shuthi phela ushela ngaye phela. Shuthi wena uhlulekile ukuyishelela wena side lakho afaka mina. Athi ngishela mhlawumbe ngawe mfethu. Pho yini lento yenzayo? Ngoba ngitshela ngiyamthanda sisi. Nawe uyakwazi lokho. Yamthanda. Kakhulu. Khona inkinga nalapha. Likhona inkinga. Ilaphi? Sekuthenini nami ngiyakuthanda. Ihlayazi lelo lenzela kimi. Sandaba. Ule sazoshubhesha enza lento yenzayo. Asoze bhuti, asoze. Kanti wenzeni wena ungitshela? Ubengabambeki nje ubengabambeki umthola kwenye indawo usebhiza akasekho kwenye indawo isikhathi asisekho yabona nje bebhizi ube umuntu obhizi bengumuntu obhizi Indaba pho ubungasho njalo mangifuna ukubona awukhona imdala wena awukhona imdala yini mina ngizokufundisa ukuthi kumele ngithanda kanjani Washuthi mina ngihlulekile ngalendlela yes uhlulekile mina yena wafika wa take over wathi take over afika ngiphatha kahle yini koyifunayo mina yabuzwa manje nabhuti plan ukwenza ngalokho Angiplan kwenza lutho kazi. ngiyaqhubeka Ngiyaqhubeka ngoba ngiyamthanda futhi ngikushintshe. Abubuka manje sobhalele TV nake manje sikubukwa wena ke manje kubukwana nawe ke manje bese kephi nje isidingo bese kephi isidingo sokubhalela iBlack Life mhlambe ubahlala nambanzi sayikhuluma le mhlambe ngaba ngizanga la pho wafuna ukubuka saku right nje ubusubukiwe sengikutshelile ukuthi angisakuthanda ku right akukho right lento ngayihlala Benza kubamba ngidedela. hayi bo hey hayi guys Usuqala into ngizwini. Uyathanda umbona njengoba nje? uzenzile ngizenzile ngani imina nengithe ungangithanda indlela kade mina umele ngithanda ngayo ngithembele okufebela kade wenzani qala lapho phela uqala ureverse eqala ukuthi wenzeni iqala bengingivele kufebela kade si right mina ngahamba la ayingekho into yonakele sasi right ngokubona kwakho bhuti ngokubona kwakho ngeke ungitshela ukuthi mina nje ngihlala isonto lonke ungekho wena ngihlaleleni for in hlalele wena ukhona ubhuti uyangikhamfaza Kanti uhamba esonto lonke? uyayihamba yengakubo nje Wahamba isonto? uhamba amasonto onke methandile nje ahambe nje isonto lonke ayibuyele ngoba sibuye umsomluko nakhona ethukhathele isikhathi sami vele bengenaso ngihambe ngoDisemba ngoba nakho sesicedile ukubhalada ngenze grade 12 ngaya le emakhaya sengiyabuya ngoFebruary nisoqoma umngane wami ithiwa leyo nto ubuyixaka ngami bengikufonela mina noma ngakuthuli wangiblock ingoba ngase ngibone ukuthi usefikile ubhuti uzothatha over la kumina vele wena ubungena sanendaba nami
So nje indaba yami nawe nje khohle mina. Wabona uthatha umngani wami. Khohle mina but. Yebo. Yini elindele? Ngcono ube uyayizoyina nawe mfethu. Ngithe bafuna ukuthula. Isikhathi sokulisana mina nawe. Bafuna ukuthula. Anginaso manje. Uzoyiqala lo mlilo ovuthelayo. Ngizokhwezela. Ya uthini wena? Yini manje? Cela imyekeleni Tomgeka uyazwa. Ngeke phela mina ungangiqali mina ungangiqali. Bese Mina ungangiqali. Ungangiqali nje mina. Mina ungangiqali. Usufuna ukubona i-TV manje ukuthi wena bu-abusive kumina? Uyashaya wena uramba ngithi? Usufuna ukutshengisa ku-TV lokho? Dadewethu ngicela usuma uthathe umuntu akuphume naye. Uzodala. Ngithatha yena. mama. Oh. Mbuka ekhaya niyazibonela nani ukuthi siphethe ngani? Ngiyacela bakithi. Mawuthi uyazibona ukho ready for your relationship, hlala ube single. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.